Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise bantu yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu siyamdumisa kakhulu ukuthi usigcinile. Salibona usuku lwanamhlanje oluhle ngalendlela. Umphefumulo wami uyayitusa inkosi. Umphefumulo wami uyayitusa inkosi ngoba impilo yami iphethwe isakhe isandla. Yazi ukube yena akekho noma ukube mina ngikholelwa kuye angazi ukuthi ngabe ngikuphi. Ngicabanga ukuthi ngabe kade ngafa ngabhala esihogweni. Kodwa ngiyambonga kakhulu ngendlela angithanda ngayo nangendlela nawe akakuthanda ngayo. Yazi ukuthi uyasithanda uJesu wethu. Angazi mina noma uyakubona lokho. Usithanda ngendlela emangalisayo. Usixhumanisile singebonane ngamehlo enyama kodwa usixhumanisile kumoya sixhumene la ekhaya lezwi. Kangathi-ke ungalibambisisa ikhaya lezwi ungasuki kulona. Ngiyafisa uNkulunkulu asisize siphile simkhonze sibe ngcwele size sihlangane naye ekhaya ezulwini. Ngoba ngaphandle kobungcwele ngeke ungene ezulwini. Ibandla lizohlwithwa ngobungcwele. Ubungcwele bukumoya ongcwele. Umhlwithi ungcwele. uJehova Sebawothi umdala wey'nsuku, mnini mandla onke usomandla, uNkulunkulu ka-Abrahama, ka-Isaka noJakobe ungcwele. So ngaphandle kobungcwele bafowethu ngeke siye ezulwini. Mina ngikutshela isiminya, ngaphandle kobungcwele ngeke uye ezulwini. So kwangathi uNkulunkulu wethu kangasisiza silwe ukulwa okuhle sisekulo mhlaba, sigcine ukukholwa. Siyenze intando yakhe asilethele yona kulo mhlaba ngoba kunentando esilethelweyo. Usayazi intando yakhe akulethele yona wena ukuthi ume esikhaleni ukuze izwe angalichithi. Yima esikhaleni. Yima esikhaleni. Isikhala kuzositshelwa uyena futhi ngoba ilona loyo umbeke endaweni yakhe. Hayi ngiyacabanga ukuthi i-introduction enhle nemnandi leyo ngifisa siguqe sikhuleke simcele uNkulunkulu wethu abe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Uphinde futhi uJesu Kristu inkosi. Okugcina kwesithathu uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa. Siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga indlela osithande ngayo nendlela osiphethe ngayo kuleli khaya lezwi. Usiphethe ngemfudumalo emangalisayo. Usiphethe ngokuthula nangobubele. Ayikho ingxoko, kuthulekile. Kuphela ilaba abangezwa nabangalaleli abasebenzisa ama-emojis. Ngiyacela ubavezele inkosi, ubambulele. Bazi babone ukuthi isihogo sabo singakanani njengoba benenkani yokuthi balokhu beveza ama-emojis bewafake ekhaya lezwi. Kwangathi kungaba yilona loyo angazi aqonde ukuthi isihogo sakhe esikhulu kabi umuntu ofaka uphawu lwamadimoni kule group. Ngiyacela-ke inkosi ube kanye nathi. Ngiyacela uNkulunkulu wethu uzambule ukhulume ngomoya wakho ingcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye futhi akekho ofana naye. Siyamdumisa kakhulu. Matthew chapter 5, chapter 6 and chapter 7 intshumayelo yenkosi yethu uJesu Kristu okuzothi uma ulenza lelizwi ungena ugijima ezulwini. Intshumayelo kaJesu himself. Hayike siseku Matthew chapter 5 verse 9 ngoba sibhizi nesihlokanyana esingaphansi kwaleso esikhuluma ukuthi kungani uNkulunkulu afune sime esikhaleni. Sizofunda kuverse 9 ka-chapter 5 kuMathewu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo, hayi umxabanisi, hayi umuntu onolimi olumbaxambili. Hayi
uyahleba ngapha, uyaqhatha ngapha, wenza izinto ey'ningi eyedwa ngesaba isihogo sakhe namalahle akhe ahleze ekhanda lakhe sekulo mhlaba. Aseke Ezekiel chapter 22 verse 30. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngalichithi uqolo, kepha angimfumananga. Ngamfuna lo muntu, angimfumananga. Uyafunwa lo muntu kodwa akafumaneki kalula. Akafumaneki kalula. Ake sibukeke izwi lenkosi esilokhu sibhizi nalo kulezi insuku. U2 Peter chapter 2 verse 1 kuya ku-22, kodwa ke siqala ku-verse 3 esigcine simthinta naye izolo, sisoqhubeka ke no-verse 10. Sengiyakhumbula sithe sisazolibala kulamavesi. Ake sifunde ku-verse 3. Nangokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili, abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali nokubhujiswa kwabo akuzeli. Sikhulumile-ke ngalelo vesi izolo, abantu abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali nokubhujiswa kwabo akuzeli. Verse 4, ngokuba uNkulunkulu engayikanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni emgodini wobumnyama ukuba zigcinele ukwahlulelwa. Pho thina sophunyuka kanjani uma engayekanga iy'ngelosi, abantu abaseduze naye, iy'thunywa zakhe, sophunyuka kanjani thina? Athi komunye, zenzani kanti lezi iy'ngelosi? Asikhulumi ngalezi ezahamba noSathane. No, lezi ezahamba noSathane asikhulumi ngazo, asixhumi ndawo kuzona. Sifuna lezi ezasala ekhaya ezulwini. Uma ufunda uGenesis chapter 6 uzozwa kwey'ngelosi. Isihloko nje sakhona sithi ukwanda kobubi babantu. Verse 1, kwathi abantu beqala ukwanda ebusweni bomhlaba bezala amadodakazi. Verse 2, amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathele abafazi kuwo awathandayo. Amadodana kaNkulunkulu. Amadodana kaNkulunkulu-ke iy'ngelosi. Yizo lezi iy'ngelosi okukhulunywa ngazo ngapha nje wasisuka nje la ku-verse 4, ngokuba uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni emgodini wobumnyama ukuba zigcinele ukwahlulelwa. Umbuzo uthi, pho wena ngakuyeka kanjani? Ngakhumbula elinye ilanga ngibuzwa enye insizwa ithi, usho ukuthi noma wenza isono esincane nje ngeke uNkulunkulu uzokulahla? Noma wenza esincane nje? Isono singena ezulwini. Right, kuthiwa-ke amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathele abafazi kuwo awathandayo. Nizokhumbula ukuthi kulesa sikhathi uNkulunkulu wayethuma iy'ngelosi zakhe zehle ziyokhuluma nabantu, ey'thume zehle ziyosho imibiko ethize. Uxolo, iy'ngelosi phela zihlukene kabili, khona iy'ngelosi zemibiko ney'ngelosi zokulwa, amasosha okulwa. Ezokulwa-ke ziphethwe uMeshaki. uMikhayeli, ngiyaxolisa, uMikhayeli uphethe iy'ngelosi zokulwa. Ezemibiko ziphethwe uGabriyeli. Ukhumbula uGabriyeli ezobikezela ngoJesu kuMariya. Ukhumbula uGabriyeli efika kuDaniyeli emva kube ezile insuku eziwu-21. Uthi uGabriyeli, ngosuku lokuqala ukukhuleka ngathunywa ukuba ngilethe impendulo, kodwa kwaliwa nami emkhathini, akekho oyimisela ukungilekelela, kwaze kwafika isikhulu sasezulwini uMikhayeli. So uMikhayeli, ingelosi ephethe ezokulwa, yafika yalekelela uGabriyeli. So iy'ngelosi zasezulwini zihlukene kabili-ke, khona ezithutha imibiko, khona ezilwayo ezingamasosha. Iy'ngelosi lezo zasekhaya ezulwini. Hhayi-ke, so-ke amadodana kaNkulunkulu-ke afika abona emhlabeni mayethunyiwe ukuthi bahle laba bantu, ayesezithathela abafazi. Ingelosi-ke by nature inkulu, inde, iphakeme,
So ngaleso sikhathi kwavela isizwe sabantu abade, ngixolise sengisikhohliwe, kodwa kwavela isizwe sabantu abade, ama-giant. Siyawabona ama-giant, ikhona imvuthuluka yawo, abantu abambalwa abakhona la e-Afrika abasala lapho. Uma ukubuke khona amanye insizwa zaseTopiya nje waziziningi isebenza la eSouth Africa, uyithola iyindi isukile, so inegazi lengelosi yasala lapho. Naphesheya endaweni ezi-around la kwa-Israel khona abantu ekuthiwe ngesiZulu banethambo elide, bade ngokungathi ku-abnormal, abafika ko-2 mitha nangaphezulu ka-2 mitha, indlela abade ngayo. Yingelosi lezo ezenze njani, ezadela ubukhosi bazo. Wayesethi-ke verse 3 uJehova, umoya wami awuyokubusa njalo kumuntu njengokuba inyama nje, izinsuku zakhe ziyakuba iminyaka eyi-120 nje vo. So-ke iy'ngelosi-ke uNkulunkulu wablame abantu lapho ukuthi bona abenze lokhu kungcola, bazivumela, plus nabo futhi bonakala kakhulu. Uthi kuverse 4 kaPetro wesibili chapter 2, ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni emgodini obumnyama ukuba zigcinele ukwahlulela, pho-ke mina nawe siyosalaphi na? Siyosalaphi ngiyabuza? Ukhulumile-ke ngazo lezi iy'ngelosi uJuda. Incwadi kaJuda ine-chapter eyodwa, ilaphaya uJuda bese kuba i-Revelation. Uma ubheka laphaya soqala kuverse 5, kepha ngiyathanda ukunikhumbuza nokuba kade benikwazi konke ukuthi iNkosi isisindisile isizwe isikhiphe ezweni laseGibhithe, yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga. Kuso lesizwe esikhishiwe yababhubhisa abangakholwanga. Verse 6, nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo, izigcinela ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. So lezi ingelosi-ke zathi uma zifake kwaphela zase zibuyile zezemhlabeni zaba nenyama, zigciniwe ziboshiwe ngamaketanga uxolo, ngoba zigcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo, izigcinela ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Yizo lezi iy'ngelosi ezonayo zabona iy'ntombi kubantu abaphila emhlabeni, zadela ubukhosi bazo, kubizwa ukuthi ubukhosi, ukubusa kwazo ezulwini, zazohlupheka emhlabeni. Verse 7, njengokuba iSodoma neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efana neyayo, yalandela inyama imbe imisiwe ibe isiboniso, izwa isijeziso somlilo omiyo njalo. iSodoma neGomora. iSodoma neGomora labhujiswa ngenxa yobufebe. Manje ngixoxele wena nje ubufeba nje ucabanga ukuthi uzosinda. Akodwa mfundisi wami, mgcotshwa kaNkulunkulu ufebelani? Ufebelani ngempela? Bona abantu besifazane bekukhulekela, bekuhlonipha, usufuna imizimba yabo, uphe kwakho konke lokhu uqamba amanga, uthi babusisiwe, uthi kusho uJesu. Wazasukelwa lo Jesu lezi usuku lapho ezoyikhulumela khona, wenza ukunyala nokungcola, uthi inkosi uJesu ishilo, ubakhohlisa, ubatshela ukuthi ubusisiwe wena, mayelale nawe uzoba nesibusiso. Ayikho lonto, nesihogweni obabili. Abantu besifazane ngathi bangahlakanipha, angazi ukuthi baluthwa yini. Umfundisi akuyena umfundisi, kuyafana isono siyisono noma besenziwe ubani. Bafeba befundisa egameni lenkosi uJesu, angazi bakwenzelani. Bayaphinga, banabafazi babo, kodwa benza lokhu ukungcola nalamanyala. uNkulunkulu akabasize bakithi, akabasize, siyathandaza nje, ngoba bahlaza ivangeli eliphilayo elihlukanisa umuntu nesono. Bahlaza. Angikhulumi-ke ngabefundisi abafazi babili, bafazi bathathu. Lisho kahle izwi lithi mfundisi abe mfazi, ayiba indoda emfazi munye. Banabafazi ababili.
banabafazi abathathu. Awazi ngempela ukuthi kubangwephi kufunwane ngempela. Ufuna isihogo nesihlalele lapho uyasifuna uyasizingela. Maye kuwo ophendula izwi likaNkulunkulu ngoba ufuna lisuthe wena. Nawe okukhonza uphethwe umuntu onesithembu ngiyakudabukela mina. Ngoba lezi usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabenza okubi lizobashisa lungabashiyeli impande nagatsha. Kodwa kulabo abalisaba igama likaNkulunkulu kuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. So kuyakhuluma kuJuda. Uthi nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhalazo. Izigcinile inkosi izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Zigciniwe. Verse 7, njengoba iSodoma neGomora nemizi yangakhona yenza ukufeba ngendlela efana neyayo yalandela inyama imbe imisiwe beyisiboniso. Izwa isijeziso somlilo omiyo njalo. Nokho ngokunjalo-ke nalabo abaphuphayo bengcolisa inyama, lamaphupho angcolile lawo. Phuphe bathi ulele ne-spiritual husband noma i-spiritual wife. Abantu abaphupha amaphupho okungcola. Lithi uverse 8, nokho ngokunjalo-ke nalabo abaphupha bangcolisa inyama bayeyisa imibuso bahlambalaza ubukhosi. Kunesijeziso ukuphupha iphupho elingcolile. Uzojeziswa one day. Ngcolisa ithempeli kaNkulunkulu, ngcolisa umzimba, udlala amadimoni, ulala namadimoni. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza uphenduke ngoba usenyongweni enkulu. Ngiyakudabukela. Ngokuba uma uNkulunkulu engayikanga izingelosi ezonileyo kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni emigodini yobumnyama kuba zigcinela ukwahlulelwa. Nezwe lamandulo engaliyekanga kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga engwesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesaba uNkulunkulu. Nemizi yaseSodoma neGomora wayahlulela wayichitha ngokuyiphendula umlotha eyenza ibe isiboniso kubo abangayi kumesaba uNkulunkulu. Ake sibambela siyambonga uNkulunkulu. Qaphelani lezi zinto zenzelwa thina ukuthi sifunde, sibone, sixwaye. Ngoba uma ungaxwayi usenkingeni. Xwaya mdaka baba. Xwaya. Be warned. Because the day of the Lord is coming. Asiguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, siyabonga izwi lakho, siyabonga sesikuzwile, sisize Nkosi, singafani nalezo ingelosi ezashiya ubukhosi bazo. Sisize uNkulunkulu wethu sizigcine siyilento esiyiyona. Namanje siya-understand ukushiya ubukhosi, ukuyeka into ayiyona umuntu omdala ewayiya gijimele kwenye. Siyababona nabanye Nkosi beshiya ukuba ngabantu abamnyama ngena esizweni sabelungu. Siyababona nabelungu beshiya ukuba abelungu beyongena ezweni sabantu abamnyama. Beshiya abantu ubukhosi ababunikeziwe baye kwezinye izizwe. uNkulunkulu wethu konakele emhlabeni. Buya Nkosi Jesu buya. Buya Nkosi Jesu buya. Kunakele emhlabeni kuyanuka phu amanyala nokungcola. Sisize Nkosi ekhalezwe sihlale singcwele. Silindile ngoba usuku lwakho luzofika njengesela. Ngiyathandaza ngicela uNkulunkulu wami ukuba ungalahlekelwa noyedwa ongakazi ukuthi kwenzakalani ekhalezwe imsiza umvula amehlo. Siyakubonga ke Nkosi udumo lonke lungo lwakho lokufanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade ngoba wena wedwa ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho. Wena wedwa nokungafi. Kazimulo mayibe kuwe negunya namandla kuze kube ngonaphakade uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu samdumisa bangcwele. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyela kugcine ulizwe ulenze izwi
Ngiyakucela, ngiyakuncenga ngikuKristu, ngiyakuncenga ngobubele bukaKristu. Lizwe ulenze izwi likaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi.